Owengamele ezemfundo eGauteng uPanyaza Lesufi uthi uzosebenzisana nophiko lwezobunhloli ukuze kutholakale ukuthi kungani zingqongqoswa ngomlilo izikole eGauteng. Lokhu kuza ngemuva kokushiswa kwezikole ezingangama-shumi amabili ezifaka phakathi isikolo samabanga aphakeme eSoshanguve. Zicekelwe phansi njengoba kuvalwe thaqa ukusebenza kwezinto ezweni. Lo mlilo uqale ophahleni lwamagumba nemininingwane yesikole nahlala uthisha kwasha zonke izinsiza zesikole. Umkhandlo wengameli isikole uthi isivumelwano wawunaso nenkampani yonogada saphela ekupheleni kandasa. So far all the schools around here they don't have security. They have to make a plan and how to safeguard the school, especially as they say is the duty of the SGB to do so. And one thing that I want to say is that our school is a non-fee paying school, so we depend solely on donations which we ask the parents to donate towards the school. It is obviously concerning that around Soshanguve only it's actually 3 schools. The fourth one is in Winterfeld. That now within a short space of time we are having schools that are burning and around the early hours of the morning. You know, the timing obviously it's very suspicious. Owengamele ezemfundo eGauteng uPanyaza Lesufi usenxuse izikhungo zezomthetho ukuthi zelekelele kuvikeleni izikole esifundazweni njengoba kusolwa ukuthi kunabathile abalokhu beyithungela ngomlilo. The reality is that it's law enforcement agencies that must assist us. These are the people that must ensure that the people that are doing this horrendous deed are tracked down and they are punished. And we really believe that working together with the law enforcement agencies, we can be in a position to track down these people. Umphakathi usunxuswe ukuthi uqaphe uphinde uvikele izikole ezindaweni ohlala kuzona.